uAnna wasizwa ukuthi ayeke ukucelela yena woza la ngitshela uyasizwa wasizwa yini kulanto wasizwa kuyeka ukucelela yena wayese ethi this time ngizo observe nje ethempelini ngifuna ukubona uNkulunkulu ushoda ngani bese ngicelela yena uNkulunkulu oh kuzwakele Nyamboza uSamuel uvezwa ukuthi athi uAnna ngambamba uThixo wathi mephosa mehlakhe ealtar wabona ialtar ligcwele umlotha akasekho umpriest oshanelayo wabona ibani zealtar kaIsrael zingakhanyi zicinywe zonke uAnna wajabule yedwa wathi ngambamba uNkulunkulu ngamthola uThixo ke namhlanje ngimtholile wayise eshintsha umthandazo wayisethi weNkulunkulu angisenendaba nengane ngisayifuna unganginiki ingane indoda yami inazo ingane uElkhana unabo abantwana kuphenina so mina ngisamdingi sengikhale kakhulu iminyaka ngifuna umntwana kule ndaweni yakho xoxela wayesethi uNkulunkulu kodwa nginenkinga uHana wathi nginenkinga nawe wena uNkulunkulu unenkinga edlule yami ngingcono mina ngoba uElkhana unazo ingane wena uNkulunkulu awunayo umpriest manje mina ngifuna singene eboardroom senze idili mina ngisathandazela ukuthi ngiphi sengifike kulama level okwenza ama deals neZulu ngifuna ukwenza ideal nawe Thixo uthi Thixo ithini ideal uthi ideal ithi ngoba mina nginesibeletho wena unayo umpriest ngicela ukukunika isibeletho sizokuthwalela umpriest uzothi mase ngiketile ngizomncelisa unyaka ube munye mangiqeda ukumsusa ebeleni ngoba kuyena wami mina wanqaba ukunginika ingane awu madoda kithi and mina I submit myself under your will ethi wena uthanda ukunginika abantwana I can't force you God to give me a child angisayifuni ingane kodwa sizoyithini into yokuthi umsamo kaIsrael ayisashiswa impepho sasiyathandaza sasiyokwenza njani uNkulunkulu ngokuthi masingena kuleli thempeli ayisathuna impepho ngenxa yokuthi akekho umpriest asingabe sisalulungisa udaba lwami asilungise olwakho ngoba olwami lungcono uElkhana unayo inkosana kuHana kodwa wena uNkulunkulu eyakho indlu iyafa ngoba wena unayo umpriest oh my God wayesathandaza into engasaphuma emlonyeni wavala umlomo wadlala indebe zomlomo wakhuluma enhlizweni yakhe wathi ngikuboleka isibeletho onginikeza lo ngane yobinge yakho angisafune ngane ezodlala egcekeni lakwami ngiyixosha inonyaka owodwa kwayithungela njalo ijazi ngonyaka ngililethe thempelini ihlale khona ibe eyakho ngifuna ngane angazi ukuthi njengoba uzothandaza how selfish you are in your prayers wabe mthandazo madlanduna asithandaza iso selfish sicela ngenxa yethu asikaze sicele ngenxa yakhe uthi wena ngisaqalela mina ngikalela wena uthi uNkulunkulu ngibambile kana abaningi bayigeja lento yenzayo kulungile waphendula inhliziyo kaEli akade mbukwana yonke iminyaka engamathendi uEli waphenduka wabukuhana wathi uyambuka wabona ubuso bakhe bubikizela wam-addressa ngendlela wrong ethi uyodakwa kuze kube nini wathi wena khona ukudakwa ukuhlupheka
Oh uNkulunkulu sesiyothandaza. Angidakiwe kodwa ngihluphekile. Kodwa angisenendaba nenhlupheko yami manje. Sengikhathazwa inhlupheko kaSimakade. Ukuthi njengoba wena ungasakwazi ngisho ukusukuma uvithikile. Lithi iBhayibheli uEli wayihlele encike ngasensikeni, into engasakwazi ukuphakama eThempelini. Umdodovu wexhegwe lagcina lompriest. Eselingasawufaki nokholono eliyendayo nje lapha phakathi eThempelini. Uthi wena ngifuna ukuattend isimo sakho weEli. Njoba ngibona ukudakwa, ngibona inhlupheko endlini kaIsrayeli. Uyafa manje insuku zakho iphelile. Kuyokwenziwa njani ngendlu kaSimakade? Yini nina ningahlangani noNkulunkulu wakho nisebenzise isibeletho sami? Mina ngimtholela umpristi, mangiqeda ukumbeletha ngimbuyise ngimlethe kini. Lithi iBhayibheli mayiqeda ukudedwana, uElkana wathi siyakhuphuka siyeshilo siyothandaza. Wathi wena ngicela ukusala ungakhuphuka noPhenina. Mina ngathi kuNkulunkulu ngomkhuphulo umntwana mayiseqeda ukuncela. Ngicela ukuncelisa umntwana aqeda ukuncela. Lithi iBhayibheli mayiqeda ukuncela wamthungela ingubo yamahlombe. Awu madoda akithi leyo nto ke kwakungeyona ingubo yezingane, wayimthungela imenhle isembatho sabaprofeti. Wamthungela imenhle into ethungwa ngeingelosi, into ehlanganiswa izulu. Wathatha ingelosi wayibeka kwenye uHana, awukodwa uNkulunkulu umuntu wesifazane. Wathatha ingelosi wayibeka kwenye, wakhanda amakerubi, wakhanda amaserafina, wawabeka phezu kwamahlombe endodana yakhe. Wathi uyugqokiswa kwabafana banomuzi waseJerusalema, uyogqokiswa kompristi. Waphuma kunonyaka owodwa kudaphuzela kuthiwa imenhle esindayo yabaprofeti emahlombe. Uhuquzele uHana akhuphukisa intaba aqondise Shilo. Wafika Shilo wathi nange sengimlethe njengoba ngangishilo, ngiyobuyela emuva ngingenangane, ngilembozile ihlazo. Indlu kaNkulunkulu ayisayikuba sehlazweni, inompristi kusukela kulesikhathi. Ngikhuluma ngendoda lapha, amadoda abazalwane eyagqoka Davida, amadoda amakhulu, isilwane sakwamhlola. Yanikela umuntu wesifazane unakumzofa uNkulunkulu. Yanikela umuntu wesifazane kwaphela unyaka. Lohanu lokho ehlele emthandazweni athi ungenye imenhle, abize ezinye ingelosi anyuke nayo ayeshilo. Mayifika Shilo athi awusekho kule level yomthandazo, ambeke elinye ijazi emahlombe, abuyela ezansi ekhaya. Athi ngokubona ngonyaka olandelayo, ngikhuluma ngomuntu wesifazane, afika ahlale neyingelosi, akhande enye into ezokwembatha umfana wakhe. Baphela unyaka ayibhoqa ayibekelana, anyuke naye ayeshilo. Mayifika Shilo athi awusafanele ukuthandaza le mthandazo yeyingane oyithandazayo. Nafi isambatho, alisambatho. Sesiyathandaza. Ifulu ibeke. Kibezekanda sisi, kibezekanda. Sesiyathandaza. Mayifika endabeni. Oh my God. Wanyuka nayo ngokweminyaka. Mayithi 12 years. Athi ungamsayithandaza le yanto. Ethi woza Jesu omncane ungenze kube buncane. Thandaza imthandazo yabapristi, imthandazo yabaprofeti. Anyuke ngento esindayo, engasukumi phansi. Mayibeka amahlombe, uhambe ukhokho bokuSamuyeli, kugudla ithempeli likaSimakade, ukhipha umlothe altar, udonsa amakhandlela emashalofini. Madoda akithi angiyazi lento eyazalwa uHana. Uhambe ukhokho be-altar, ufushanyana iminyaka 12, ulayitha amakhandlela kushanela imlotha, uvula amasango kaSimakade, uvulela abantu baka-Israyeli ukuthi benze in the presence of God. WaNkulunkulu vula umlomo, siyathandaza. Ayenyuka iminyaka, uHana waguga, agugela emsebenzini wokuthunga ama-manuscripts kaSamuel. Alokhu wamembesa athi emphatha mfana, wena uyena umuntu. Nakhu sifa, nakhu sibulawa uNkulunkulu entabeni, nakhu sibulawa uNkulunkulu entabeni, nakhu sifishazalwa izulu. Makhosikazi, thathani indawo zenu ngokomthandazo.
Ubuzwa bakho manje ububhekise kuNkulunkulu. Sasiyathandaza behlale ntaba behle nayo. Abenyukayo benyuke madoda siyathandaza. Nangu uNkulunkulu. Nazi ingelosi namameli. Nazi ingelosi nezambatho. Nangu kulesemboza. Nange semphathisa. Open your mouth and cry to God. Cry like never before. Cry like a mad person. Cry to God. Inimuzia, inimaha, inimuhasia, inimama hasola, inimahasia. Walintaba, walintaba, walintaba. Forget about yourself. Kandulela mehke sulwini. Ulihana, ini hodi mahasi. Suka duze kwalowo muntu nomuntu oqoqisayo uthule isikhoko. Suka duze komuntu oqoqayo kulo mzuzu. Suka duze kwalowo muntu izulu lifuna ukuqoqa nawe. Pay your attention to heaven. Ukukhuluma nabantu lesi sikhathi sikaNkulunkulu. Phendula amehlo ubheke ezulwini. Forget about your ego. Forget about yourself. Awudingi uNkulunkulu nangakho. Yes, Lord. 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 Don't stop, don't stop, don't stop to pray. Don't stop, don't stop. Ngofala umlomo. Khona into eyenziwa uNkulunkulu. Khona into eyenziwa uNkulunkulu. Ngofala umlomo wakho, ngofala umlomo wakho. Ngofala umlomo izulu lize liqede lento eliyenzayo. Ngofala umlomo. Nangu uNkulunkulu, nangu uNkulunkulu. Nangu uNkulunkulu usekuwe nawe. Usekuwe nawe. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Continue.